sihambe yaze yaphinde yabuya yona emaphiko endizela zonke iganga i-Road Care Productions intatheli yasemzansi nawe uyazi bafowethu kunodaba oluphuthuma nokunye ngeke ngikwazi ukuchaza nanebonela baba sabona yebo sabona ayibo ukuthi ngivele kubize nje ngaleli igama edumeni iliphi la lesizwa lena awunawo ubudlelwana hayi mfowethu angeke ngazi ukuthi phela kwenzekalani obaba bayahamba bahlala eMagoli kunjiya angeke sazi ukuthi kwenzakalani ngoba umhlaba wonke usho njalo angiqhamuka khona hey ukuthapha hayi angisazi uhamba kanjani ngoba udide yazi bengisho ukuba lokubuka ezithombeni lokho zingihupha zize ngifika la yeah beyithu mhlaba uzoba nolunye ushintsho uzohamba ngojwayele ngona namanje angivumi uhamba kanjani mhlawumbe estradini estradini mfowethu ngiyahamba ngoba phela la ngihlala khona sebangijwayele kodwa nje isikhathi esiningi ngihleze ngisemotweni ngoba mangifike emall okanye ngifike edolobheni la ngajwayeleka khona hayi kuba yiso leso vele ngoba wazi nawe ukuthi umuntu ojwayele ukubonakala endaweni ephezulu kwenzakalani mangiqhamuka mfowethu nami ukuphuzize cha mfowethu ngila ePort Elizabeth la ngihleli khona khona indawo kuthiwa ukwazakhele essays yeah khona lo mfowethu udabuka lapho oqhamuka khona inhlaba yakho yasala kuphi into enjalo sesizela nomunye kulama comment lana ukuthi mhlawumbe mina mawuthi ngisalile kweminye imibuzo sebengibuzele eminye kodwa ngizama ukwenza sure ukuthi nomunye acubulungeleke noma atholisise kahle udabuke inhlaba yakho ayikhona uyazi qhamuka cha mfowethu mina ngokudabuka ngwamhlabela imali la ngikhona dolobheni okuthiwa iJozi yeah igcineni kwezwe impela lapho okuthiwa ikhubalo libiwe egcekeni egcineni kwezwe ngilapho ke la ngikhona khona kodwa ke isigodi sakithi kuthiwa imanqayi la ngikhona khona idolobha lami iJozini lapho ngithenga khona ikaba yami impela yasala lapho isibhedlela sami kuthiwa ubo ayisalana eBigville eBigville nje ngazi ngidlula nami ngetekisi ubaba usebenza ngani ngoba phela mina ngibonile usebenza ngani ngithe mangifika ngibona kuyaphithizela abanye bazobonga ngithole isurprise kwenye surprise ngiyamangala angicela utshele nhlaba ukuthi umuntu osebenza ngani cha mina ngudokotela nje wesintu ngisebenzisa amakhambi imithi ngiyalapha ngiyabuka nje ngikwenza nje kuningi impela engikwenzayo mfowethu ngale ngubuke nje ngikuhlole kahle njengoba nawe mawufika kudokotela wesilungu ukafika lathi khamisa akucheke umzimba wonke kanjalo ke mfowethu nami mawufika ngifike ngiqale ngithi ake sibuke lapha ebantwini abadala ukuthi mhlambe singaphuma sibhekephi siyibone inkinga ukuthi okay usala la phunywa la emveni kwalapho ke bese siyaqala ke sihlala phezulu komsebenzi sisebenza nje ngabantu mina mfowethu ngiphathela amakhambi ngilaphela abantu ngokuhlukahlukana kwabo baningi njoba na ubonile uphithizela size sabaleka sabashiya ilanje yethu yakhumbula size sayehla ngobani ngo4 ayi sithola umzimba nathi intathele agcine izamula eqinisa ayi ngempela mina ngididekile namanje kuthi angithi shuthi nina bobhizo niphiwe inhlahla kodwa manje wena ngokuthi awusiye uthi awuhlobene naye angazi ukuthi shuthi nisakhiwo esiphuwe inhlahla noma esiphuwe uphikelele angeke ngazi mfowethu kungenzeka kube sizihlobo phela ngoba kuyenzeka ukuthi ithakazelo nezibongo ungazazi zonke uyabona mina ngisho ukuthi mhlambe ungowakithi mhlambe njengoba awuzulu yena mina ngomezulu mhlambe sizihlobo la uyabona angeke ngizekazi mfowethu cha le ndoda nami ngiyithanda sheni ngomsebenzi wayo nje anginankinga nayo
futhi nami ngangifisa ukuthi ngelilanga ngidibane nayo ngiyibone nje sixhawulane bambe isandla siphuze ijuice ngabe siphuze ijuice siphuze idrink kube kuhle ngibone kubo abone kithi kube kanjalo ngimbalisele mfowethu ngiyahlupheka lapha endleleni mangihamba njalo mangihamba babona wena manje ke iloko mfowethu shuthi namhlanje ngoba ezovela la kule TV namhlanje nizolala nazi ukuthi lo uphodla umlilo akusiyena ubhuti uBigzulu inyanga udokotela uphodla umlilo ababukeli bayazi emakhaya ngisacela uma nimhuphe ukuthi uphodla umlilo ya ngathi ugcina wasichazanga isibongo nani ngoba senzela ukuthi bekhuluphe kahle cha mfowethu igama lami abangiphalona kwathiwa ngubhodlomile senginesikhathi impela nginalo noma ngilisebenzisa okanye ngalithola ngiqala ukuthatha lo msebenzi 2007 ngithi ngino 15 or 16 years now ngiphethe lo msebenzi ngiphiwe leli gama ukuthi igama lakho baba ubhodlomile ngiliphiwa bani ke nami ngiliphiwa amadoda engiye ngadibana nawo uma ngifika endaweni yaseGoli okuba kuzola oThelezi bano bakuthulane umfoka manana bayamaza semakhaya hayibo lezi zinto zoyidumile obaba labadumile abashaw esikhalani kunjalo mfowethu udumo kudala lakulandela yimi engilubalekelayo mfowethu hayi ngoba ngilubalekela mfowethu nilokuthi ngihleze ngibhizi ngimatasa manje ngigcina ngingakwazi nami ukuthi ngigcine ngivele njengoba nawe umbhubhe wazi wangifica nje angikhona ukuthi ngize ngivele nami kulezi zinto zenu lezi enifezana kuzo ya cha ukuthola kahle manje ubhuti omdala inyanga enkulu njengoba ithi ngoba ngibonile kodwa ngifuna ukuthi umuntu achaciseleke njengoba usebenza ngamakhanda wenza umuthi wehlahle uyamsindisa umuntu ngasigeza ichitho kunjalo cha mfowethu ngiyawenza impela umuthi ngiyawugaya isichitho ngiyasusa kumuntu njengoba ngengathi ekuqaleni umuntu ngiqale ngimbuke kuqala ukuthi inkinga yakhe ime kanjani ngoba kukhona ukuthi umthatha umuntu umvase noma umgeze egcineni awazi umuntu ukuthi yini engigeza kuyo ngoba izinto osukuyigeza kumuntu zehlukahlukene zehlukahlukene ziningi ngingeyibale ngethini kodwa ziningi izinto osukuyigeza kumuntu so uma azofika umuntu athi ngifuna ukugezwa ufuna ukugezwa unani ngoba okubalekile ukuthi sazi lokuthi kahle into ekuwe njengoba ufuna ukugezwa okanye njengoba zingelungi izinto zakho uthi wena ufuna ukugezwa ikuphi inkingi uyabona sazi ukuthi ke sisusa lo uma ubuza into yesichitho ngiyasusa kodwa ngiyasigeza nje ngiwasha umuntu abuyela besendleleni abonakale akhazimuke hayi ngathi nami ngizohamba ngigezekile ngiyobuyela ekhaya ngigezekile ngifuna untidisa ngifuna ulandela ngokulandela ngisacela nisilandele kahle nisibambe dokotela okwethuba lamanje siyabonga kodwa ngiyafisa ukuthi abantu bazi ngempela ke esigodlweni la uthola la khona cha mfowethu indawo engitholakala kuyo mina njengoba ngengasho ukuthi ngila ePort Elizabeth eBhayi bathi ke manje igqibeka ngila eBhayi kule ndawo kuthiwa kukwaZakhele Estates uyafika ngendawo ezimbili ke ngila kwaZakhele ngibe nendawo futhi eDwesi iDwesi ukwaZakhele ziwu2 indawo zami engisebenza kuzo ngiba ngapha ngiba namalanga engisebenza ngawo okanye mhlambe mangabe unganalo ulwazi kahle mhlambe uma ungithole nambeni noma okanye abasedwesi uma bangasedwesi bakwazi ukulinda ngakhona abangapha koZakhele bakwazi ukulinda ngakhona futhi bangithole ngakhona njengoba ngisho ukuthi amalanga ami ahlukahlukene angisebenzi malanga onke endaweni eyiwayo
udokotela uyaphinda hlola. Ngiyahlola mfowethu kakhulu. Ayi hayi ngathi sohamba sisindeke ngempela lapha. Lapho wena umthakathi omthakathayo ngihamba nguzwe. Ngicela ukuthi nje manje udokotela uyatholakala lezi inkundla zokuxhumana lezi o Twitter, go Instagram, o Facebook, yonke le nto uyatholakala. Kunjalo mfowethu ngiyatholakala noma ke nginesikhathi esincane sazo. Njengazi inkundla zokuxhumana nje ngiba nesikhathi esincane naso ngoba ngisuke ngimatasa kakhulu. Ngikhona ku WhatsApp, ngikhona ku Facebook, ngikhona ku Instagram, ukhona lokho kunye okufikayo lokho o TikTok. Bangenzela abantwana lapha endlini. Ngikwazi mina ngibona nje ngoba sekwenziwe kube nangu yithi noma yenza kanje bese nenza ke nawo. Ngeke phambili. Kodwa kona kukhona. Hayi. Ucela usibizela khona. Sophinde nathi sishicele lapha ngaphandle bongezwanga kahle. Nkosi yami. Yebo. Cha inamba yami engitholakala kuyo ekhona na ku WhatsApp. It is 082. Yebo. 83. Yebo. 082. Yes. 8434. Yebo. 83. Yebo. 02. Ngicela uyiphinde Dr. 082. Yebo. 434. 83. 02. Inamba yami ngitholakala kuyo leyo enawo no WhatsApp. Mawungifuna ke lapha kubhodla umlilo ku Facebook. Ngiyatholakala lapha ngibhalwe ubhodla umlilo Dlakaza. Mfowethu ke ikhona enye into engathi nje mhlawumbe ngisazobuya ngikhuluma ngayo. Lapha igama lami ngilibona selitrende kakhulu kodwa mina ngingakalisabalalisi. Igama lami likabhodla umlilo lami lagama mfowethu njengoba ngisho ngithi njengamanje ngino 16 years ngaphiwa lo msebenzi futhi ngiphethe lesikhwama. Ngino 16 years ngiphethe lo msebenzi ngiphethe lesikhwama ngaphiwa leli gama wathi ubhodla umlilo ngoba kubonakala izinto engangezenza ngifika eGoli. So ke ngilapha ke kuthenini uma usesha lapha yana ebhala nje ubhodla umlilo Dlakaza uzothola mina lapho. Ubhodla umlilo lona lo wangempela. Hayi labe ngibabonayo ke abavelayo manje abanabaganga ngabantu abenza lokho nalokho. Angikho kakhulu lapho kodwa nje nangu lo ofana nenye indoda owangempela. Hayi ushuthi babukele emakhaya nizwe kahle. Nimzwe kahle udokotela. Hey sisithola lezi indaba ejulile. Sithola lezi indaba besingazi ukukhola ukubhodla umlilo wangempela oseneminyaka eminingi ephethe isikhwama. Lokho nje usicolisela semakhehleni ukuveza kule mshini leyo. Kodwa isikhathi sasimanje manje lesi kuyaphoqa ukuthi uvele lapha. Solo izinomosha isikhathi lokusihlupha kodwa sikubonga ethuba. Please press subscribe lapho uphinde usilandele nakwezinye inkundla zokuxhumana. Siyabonga.